mina nje into yokuhlola into eyangenza ngiphume kuyona noma ngayithandisisi kahle noma ngasebenzi kakhulu ngayo yingoba abantu bakithi abamnyama most of them baney'nkinga ezi-related. So abantu uma efikile ezohlola uthola ukuthi unenkinga ephathelene nomsamo nabantu abadala, nomunye uthola ukuthi noma inkinga yakhe ingafani exactly ngoba phela imisamo yabantu ayifani ney'dalwa ayifani, kodwa uthola ukuthi ku-related kubantu abadala. So manje mase bexoxa abantu ukuthi hayi mina kanje kugcina ngazi ukuthi i-scam leso, uyabona ukuthi hayi nami ngathi sitshelwe into eyodwa laphana, kanti no, akusuke kungenjalo. Umuntu usuke engayikhulumeli into ayithandayo, ngaphandle-ke uma kuvele kudlalwa igame, kudlalwa isikayishi vese phela ngeke uboneke ngoba usuke weqisela. Siphinde sinibingelele babukeli bekama-VTV with Prince Bheka umndeni kaZulu. Let us thanks all the subscribers and the viewers, nababukeli nabalalele ngoba khona abantu basilalelayo. Sikhuluma lezi indaba sisemakhaya phansi olundo lumahlikihliki lapho kwaqala khona iy'ndaba ngoba seyigcwele izwe lonke. Cabanga siyipholele nje siyifakele ivesta, akonakele lutho. Nibukela huyu umzukulu kaMavundla, umzukulu kaJinyosi, ibhuni elimnyama. Namuhla-ke ngifuna-ke ukuzokhuluma ngale topic. Cha, angiyibongeli, nazi iy'bongo zami. Mina ekhaya sonke sinazo iy'bongo, angiyibongeli. Bengiveza nje ukuthi ngumzukulu kabani. Lana ngizokhuluma ngoba ngiyabona abantu abaningi sebeyathanda ukuba izinyanga, bayathanda ukuba izangoma, abelaphi, abathandazi. Ngiyabona ngathi le nto i-creator a source of generation income, a source of income, i-generator a source of income. Ningixolele isingisi angisazi, ngabaleka ngagcina nga-2 esikoleni. Le nto i-creator imali, so abantu abaningi ngathi sebe-interested, and okubuhlungu uma sebehlulekile kuyona ngoba umuntu usevele eqamba amanga nje ethi uyisangoma noma ethi uyinyanga, kanti akunjalo. Uma sebehlulekile kuyona, into ebuhlungu ababenzayo bayi-criticize izinto zesintu nezobunyanga bese beya enkolweni, kodwa akaze besibone thina silwa ney'ndaba zenkolo. Siyeza-ke sizoba-challenge labantu abasuka ebunyangeni mase befika enkolweni, mase beyedelela sizoba-challenge ngendaba yenkolo, kodwa akusiyo inhloso yethu, ibona abasiphushayo. Ngoba uma usuyekile ukuba inyanga musukugxeka izinto zasebunyangeni, hamba uye lapho usubizelwe khona. Le nto ifana nokusuka kwelinye isonto, uma usungena kwelinye isonto musugxeka kuleli isonto kade usonta kulona, awakasonti wena, uhlule ukuphathwa kuleliya sonto leliyana, nalana usazophinda uhlule ukuphathwa uhambe. Before I miss the topic, let me continue. Labantu kunalabantu ngifuna ukusiza labantu abathanda ukuba izinyanga, nabathanda ukuba abelaphi, nabathanda ukuba abathandazi. Kunzima kodwa ukuthandaza ngoba kuzofuna uthandaze nabantu. Mase I mean okokuhlola kuzofuna uhlolela abantu, mase kuyakuxaka. Mina nje into yokuhlola into eyangenza ngiphume kuyona noma ngayithandisisi kahle noma ngasebenzi kakhulu ngayo yingoba abantu bakithi abamnyama most of them baney'nkinga ezi-related. So abantu uma efikile ezohlola uthola ukuthi unenkinga ephathelene nomsamo nabantu abadala, nomunye uthola ukuthi noma inkinga yakhe ingafani exactly ngoba phela imisamo yabantu ayifani ney'dalwa ayifani, kodwa uthola ukuthi ku-related kubantu abadala. So manje mase bexoxa abantu ukuthi hayi mina kanje kugcina ngazi ukuthi i-scam leso, uyabona ukuthi hayi nami ngathi sitshelwe into eyodwa laphana, kanti no, akusuke kungenjalo. Umuntu usuke engayikhulumeli into ayithandayo, ngaphandle-ke uma kuvele kudlalwa igame, kudlalwa isikayishi vese phela ngeke uboneke ngoba usuke weqisela, kodwa mina akekho umuntu ongangiqisela ngendaba yesikayishi noma ngiyibona nje i-content ukuthi ikhiphani. Uma ufuna ukuba inyanga-ke lezi zinto ebekade ngizishilo-ke ekuqaleni, kulula kakhulu nje, ningayithathi nihluphake into nivele niyithathe personal. Nizothi nisuka nithi mina ngakwenzani ngoba niyathanda ukubuza leyo nto, ukuthi mina ngenza kanjani. No, ayikho kanjalo. Ngenzeka mina ngisiyo lento oyicabangayo, ngenzeka ngisiyo lento oyicabangayo.
ngiyenye into, hhayi le oyibonayo futhi. Yabo kulula nje lento ukuthi uyihambele, angithi awuphika wenziwe lutho. Angikhulumi ngokuyofakwa amajaji noma ufakwe amakhamandela noma ufake into yokuhlola. Angikhulumi ngaleyo, angekho kuleyo topic. Ukuthi uhambe nje uyothola umuntu ozokunika lento ekuthiwa umajubane, kodwa ngifuna ukuchaza imithi yazi, kodwa ngifuna uthole lento ekuthiwa umajubane. Mase uthola lento ekunike nenduku ekuthiwa umakhomba kwenzeke. Sesiboneke abantu bephethe iy'nduku, bethe iy'nduku zasemnyangeni, this and this. Angisho ukuthi lezo y'nduku i-wrong, khona umuntu osuke emunye ebizwe yikhehla elithize noma isalukazi esithize, mase phatha leyo nduku. Leyo nduku wenzelani? Wenzela ukuthi uma ngabe ukhomba ngayo into, musu uyakhuluma, umuntu uma egula uthi akaphile, ephile, hhayi ngesalamusi, ephile saka. Noma uma ukhuluma nomuntu engakuphikisi, uma ngabe efike kulesi sigodlo ususikhandile wathi unesigodlo uqamba amanga uthi uyinyanga, excuse me. Uma efika lapho umuntu engakwazi ukubona ukuthi uma ukhulumile nje ungaphikiswa, ngisho ngathiwa umuntu onjani, ungaphikiswa mina kodwa ngakuphikisa ngoba ngiyazi ukuthi kwenzakalani umuntu before kwenzeke leyo nto. Emva kwalapho-ke uma usuwenze leyo nto, uthole phela neminye imithi, angithi angichazi ngemithi, uyihambele lento bekugcabe nohlanga, ngeke ngisho ukuthi la. Musu uyabuya uthole abantu abenza ama-products. Angithi wena usiyinyanga wena, uyifanela nomuntu ohambe nje wayoqeqeshwa wayofundiswa ukuthi le product yenza ukuthi nokuthi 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 nokuthi, mase uthi wena yenziwa uwena. Mase bekwenzele ama-products kucale bekubhalele, bebhale iy'tikha zakho, mhlawumbe ubhuzi lami igama lakho, okale zangoma mhlawumbe, noma ushoba lenkonkoni iy'bongo zakho. Musu ubhala-ke ukuthi shoba lenkonkoni, igama lasephehlweni phela oyibiza ngalo, usho njalo. Musu ubuya-ke lama-product uzowadayisela abantu, kuqhubeka impilo. Uma kukhona abantu abahlolayo beze kuwena, angithi wacabanga into yokuhlola, uzokwazi ukubona. Ngachaza-ke ukuthi umuntu ucatshwa ngani uma ngabe kufuneka ebone iy'ndaba zabantu, ukuthi kubuhlungu ngoba kuphela kabuhlungu, futhi ekugcineni kuba nomthelela omubi ukuthi lento wacatshwa ngayo uma ngabe kwakuyintsha, uma ngabe kwakuyinqa, uma ngabe kwakuyini, ugcine ungachazi kabanzi. Leyo nto ekugcineni ugcine uphilisa okwayo, futhi awuphili kamnandi. Le nto kuyenzeka ukuthi isetshenziswe nangotshwala, yikho sithola kufaka utshwala phakathi noma o-drink i-coke. Angi-advertise i-coke la, angitholi lutho ngalokho. Uthole ukuthi wena uma uphuzile noma ungasesiyinyanga ngoba usuwaphupha, vele wawuzenzile, wawuthalala, wawu-17. Uthi noma ungasayenzi leyo nto, kodwa uma ngabe kuhlangene la uphuzwa khona, uthole ukuthi uma uphuzile ukhuluma lezi y'ndaba ngoba yindaba walentoza, wakade yenziwe iphakanyiswe ngotshwala lento. Kwenzeka kwesinye isikhathi uhalela i-drink, uma uke wayithinta usiyaphakama lento, mase iyakhuluma kanti usuyayeka ukuba inyanga, usuwaphupha. Emva kwalapho udayisa ama-product wakho, uyiqhubekele uphile kamnandi, wenze izinto ey'bonakalayo ey'phathekayo, kodwa ekugcineni bazokubamba ngoba uzophupha. Okusalayo nje ukuthi uzophupha ngoba into ekhandiwe ibuye ifuna ukukhenikwa, uyohamba uhambe uphupha. Ngicathi nibabonile abanye bephupha. Enye into ekufuneka beyinothise abantu ngale channel, akusikho ukuzoxabana nabantu nokuzokwenzani, noma mhlambe i-challenger abathize abasemkhakheni wokwelapha noma ini, ukuxwayisa laba abarojwayo nabadukisiwe. And siyayiqhenya, we are very proud of that. Sibasizile abantu, bayasifonela, hhayi ukuthi sibelaphe, no, singabelaphile, bayasifonela besitshela ukuthi ngaphunyula, ngase ngithini, ngoba sebebaningi abantu bonke bathi bayizinyanga, abantu bayarojwa. So thina-ke since safika bangaphezulu kuka-10,000 abantu asebesizakele ngenxa nje yethu. Forget ukuthi sinama-subscriber amangaki, no, it doesn't mean that ilawo ma-subscriber kuphela asifonelayo sixoxe nabo. Ngisho nabangasiwo ama-subscriber bayaxoxa nathi. Nawe wena obukayo ungakhohlwa phela ukusubscribe. So siyayiqhenya nje ukuthi abantu sibaxwayisile, baxwaya, onkanini bangena, abanye besho sebephakathi kuleyo nto. Engisho lokho ukuthi ngoba ngichaza ngale nto yokuthi umuntu ofuna ukuba inyanga yini angayenza noma kumele enze njani.
iba careful-ke uma ngabe-ke uyofuna usizo ngoba kungenzeka uyithele kulo muntu. Kanti ingcono umuntu oqondile nje ethi uyidayisela ama-product u-right lowo muntu. Noma-ke iy'nyanga seyikwazi ukukhanda ama-product, kodwa abantu sebeyakwazi ukuqola abantu ngendaba yama-product ngoba befake iy'tikha ey'bhalwe igama lakhe. Kanti akunankinga nje nenyanga uma wukuthi iy'nyanga kodwa idayisela ama-product esayidini. Bengikhuluma nje lokho kunobushokobezi phakathi. Ngelinye ilanga ngizonicela ukuthi uma ngabe ufuna ukuhlola, ungacabeli lutho, ungenze lutho, uhlolele umuntu ukuthi barojwa kanjani abantu ngendaba yokuhlola. Siyabonga, ningakhohlwa ukusubscribe, nishare, ninakhe, nikhommente. Igama le-channel igama V with Prince Bheka Umndeni, ngazi phansi olundo lumahlikihliki.